Siyabingelela sinamukele ekhaya lapho sichaza khona amaphupho. Namuhla ke sizobheka izincazelo ngokuphupha ubeletha umntwana. Ukuphupha ubeletha kuyiphupho elihlobene nezinguquko ezinkulu ezinhle empilweni. Leli phupho liwuphawu lwezinto ezintsha ezizovela empilweni yakho, njengokuthola umsebenzi omusha, ama-projects amasha noma izimo ezithokozisayo empilweni. Lokhu kubonisa ukuthi kusekuqaleni kwezinto ezintsha ezingakafinyeleli esidlangalaleni ezifana nezinguquko ezinhle ezizayo. Leli phupho livame ukuhlotshaniswa nokukhula noma ukuhamba phambili ezindleleni zakho zokuphila noma ukuchuma kokuhle. Iphupho lokubeletha lingaveza isifiso sokuthi ube neqhaza empilweni yakho, okungaba ukubaluleka kwakho kwabanye abantu noma ukuthuthukisa impilo yakho kamoya. Leli phupho lingabuye libe uphawu olungaveza izinkinga noma izinselelo okufanele uzinqobe ukuze uzozuza umphumela omuhle. Ngamafuphi, ukuphupha ubeletha kuvamise ukuba uphawu lwezinguquko ezinkulu, ukukhula, izinto ezintsha kanye nokuhle okuzoba khona ngenxa yakho. Leli phupho liveza ukuthi uhamba endleleni enhle yokuthuthukisa impilo yakho futhi uzothola izibusiso. Siyabonga, nisale kahle.